ngaza ukuthi nithi ubani ukhwaphalesha lo usobekade amamuhlo lo othi ubani nithi bagama lakho ukhwaphale wena khwaphalesha lalela lapha wena lethe vokomele lengathidla amaphilisi okuplivete uthi untshela umlambo ngizomshaya into ehlulayo ekufanele uyishaya isiginci wena shaya isiginci uhlukane phansi nomlambo ngeke uzumnuka umlambo unayo ingqwe lalela wemfana mina angibhekani nawe nkabi yami ngibhekana nengqwele zakho wena bisi ingqwele yangakini kube yona ngibhekana nayo ngoba hayi wena umfana kakhulu wena kuthi kweqhathwa kona lento kwakwelusa yona lento leyesichiko lethi akusebenze lokho Ngenza kwethu ngisondezeleni yena nimcela ukuthi akakabhukula athathe ezakhe sike sibonana sike sihlangana noma ngenza kwethu onecece onecece ngane ukuthi udwendwe ke sike sibize lapho odwendweni naye mfana sike sihlangane sike ihlabane emalunde ngane kwethu ngifuna ukumhaga mina ngenkabi zami inkabi ngiyayihaga ngivele ngiyibambe bese ngilola nayo ngifuna ukugugela inkabi mfana wamlamba uthini kimi ngami khanda lakho alisebenza namfana Wazoba abantu kuyakhulunywa kanje ngensizwa Nkosi yensizwa inkosi kaMaskandi Wazoba abantu kukhulunywa kanje Yabo nje mfana into engizoyenza mina ngizovele ngikushaye ngikubize ngombhemo wena umfana ngizovele ngikushaye nje nginabise nje ngenduku Ngoba amehlo akho kanje yabona into engekho waqondisa lamehlo ubone kahle ulalele kahle album mfana wami iyashisa Yes iyashisa mfana kumele ukujwayele lokho uma bengakutshela iyashisa mfana hamba uyolalela ingoma lapha ukulalela ingoma zenoba nobhululu bakho labe enikhothana nabindlebe lalela ingoma mfana zomtsizwa zomaskandi yimini inkosi mfana kukhulunywa kanje nesilo samabandla onke kaMaskandi kukhulunywa kanje mina mfana uyaguqa uma uzokhuluma nami ukushaya umlomo mfana into engizoyenza vele nginenebule nje ngemvubu ushaya isidi isikhathi shona ukuthi ukephi mfana ngizenza ukuxebula nje uyangijwayela phela wena ukushaya umlomo nje ngenqindi